everyone, welcome back to Sunday Live Show. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again today. We are talking about Isizokuthola. Kuyahlekwa ke guys, kuhlekwa ku Twitter, kuyahlekwa ku Facebook, Instagram, konke nje ama social media platform abantu bayahleka. Kuhlekwa lo mfana ke wakwaMhlongo ophenduke ihlaya lapha na ke kuSizokuthola. Uxolani ke ugasele kulo wamuzi wakwaMhlongo wafica izinsizwa zakhona ezu4 ezisebhizinisini ke lokudayisa idakamizwa endaweni esemakhaya impela la abantu bezitshela ukuthi ke kuphephile, kanti labantu abasibulalela izwi bafuna ukwenza sure ukuthi ke izingane ikakhulukazi lezi zabafana ke ziphenduka izibotho zangempela ngenxa yezidakamizwa. Kunabantu ke abasusa izingane emadolobheni bethi ke boyihlalisa emakhaya ngoba bethi kuphephile, kanti cha, bayadlala nasemakhaya akusekho ukuphepha. So guys, lensizwa yakaMhlongo esencane ishawe yaze yabhosha okuyilanguage ke iyena lo bhuti omncane ayisebenzisile neshiya abantu befa ke ihlala lapha na ku social media njengoba izokale izisholo yona ithi SENGBHOSHILE impela ichazela ke umfowabo okuyena ufake lezi zingane zabafana kuleli business lakhe elingasile. Lensizwa ke eseThekwini izwakale ibuza uxolana ukuthi ungubani nobe sephendula ngokuthi cha ngusathane uqobo lakhe esithi cha hayi nami bandla shame ngiyafisa ukuthi sibonane. And as umzansi we believe guys, we believe ukuthi ke uxolani will make sure ukuthi ke uyahlangana nalensizwe and nathi sobe sikhona to witness ukuhlangana kwabo. Mzansi uxolani ngampela wenza umsebenzi omuhle noncomekayo kakhulu. Umbuzo ke usekutheni labantu ababoshwayo bayakhokhela yini amacala abo, sithini isigwebo sabo noma mhlambe bayaphuma baqhubeke la begcine khona njengoba nazi bakithi ukuthi ke ijustice system yase South Africa angeke uzuyithembe, ayithembakali ngampela. Kunzima ke impela la eMzansi, kodwa ke guys ikhona inhlansana yethemba. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion about this episode. Yes, Isizokuthola. Bye.